Sanibona, phinde nginibingelele futhi nje namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje ubabazekayo, omkhulu, othandekayo, engcwele seNkosi yethu uJesu ngokusibekela, ngokusibekezelela, ngokusihlenga, ngokusingcwelisa, ngokusilungisisa, ngokusilanda sisezonweni, asishaye, asiyale, asifundise, asifudule, asisize ngoba bantu baNkulunkulu kuyoba buhlungu ngomhla wokuphela. Uyofisa ngabe uhudulwa ngenkani, uyofisa ngabe ushawa, ufisa uthi awuye enkonzweni namhlanje kuthiwa lalela ila siyakhona. Uthini? Awuyi kuphi khona? Kwabani? Ila siyakhona. Ofisa ukuthi hayi namhlanje mina ngifuna ukuzila, kuthi uzozila ngenkani, ngeke uzudle. Lalela, uzozudle ngo-6 ntambama. Uthi wofisa ngabe ubanjwa ngenkani, uboshelwe egodweni noma uboshelwe esihlalweni noma uboshelwe kuphi kuphi. Kodwa uNkulunkulu hhayi ngoba mhlampe ufuna ukuthi ezinye izinto asifake ngenkani. Cha, but ufuna ukusincenga. Yazi uNkulunkulu umnene, unothando, uyakuncenga. Fana nengane uzoyincenga nje kancane kancane. Uthi ngicela ungadli namhlanje uze kushaye u-12. Yabo uma ungadlanga, Nkosi yami, yabo uzothi uma usudla nje ngizokwenzela into emnandi. Angifuni nokukutshela ukuthi yini. Angifuni nokukutshela, ngizokuphathela into emnandi. Yazi uthandani kodwa ngeke ngikuphathele lento oyithandayo. Ngifuna ukuphathela into entsha ongakaze uze uyidle, ongakaze uze uyizwe, ongakaze uze uyibone. So uKristu usinikeza isithembiso sezinto esingazazi, esingayibonanga kodwa ezinkulu ukudlula lezi esizibonayo. Uyakwazi ukuthi awathanda amaphathi, uyakwazi ukuthi ayithanda izinto, ithanda into ezimnandi. That is why ekubekele engapheli ekhaya. Yazi uKristu wazi ngisho u-favorite color wakho. Yazi wazi ukudla okuthandayo. Wazi yonke into. Sometimes uyaka-test nje kuphela ukuthi uyamthanda ngempela yini. Akuyekise nje into oyithandayo athi ungayidli. Ungayidli. Kamasibome just ufuna ukuthesta nje ukuthi umthanda ngempela yini. And mase umprovelile ukuthi uyamthanda. Ngakutshela lawo mabhega owathandayo ngenhliziyo yakho yonke agcwele lapha ekhaya. Alinde wena nje self sidalwa nje. So bantu baNkulunkulu, izulu lesilangazelela, izulu lesibiza, izulu nomyalezo nje omfishane nje ngalesi sikhathi uthi unaluphi uphawu ngoba uKristu uyabuya uzolanda ibandla lakhe. Unaluphi uphawu? Uphawu ufisa ukukutshela ngalo uphawu lokukhonza uJehova ngosuku lwakhe. Because bonke uNkulunkulu bayakhonza ngithi. And bagcwele-ke ngisho uJesu-ke. Yazi athi umuntu mina wami uJesu nje anankinga noma ngayigqokela ibhuluku. Alright, athi wami uJesu mina anankinga ukuthi and baningi oJesu engifundile. Yazi angijethi uyedwa. Hawu Nkosi yami baningi bandla. Athi wami uNkulunkulu akanankinga naleyo nto leyo. Ngithi kaphela. Oh. Okay. So kukona konke unaluphi uphawu wena? Unamuphi uJesu? Unamuphi uNkulunkulu? Kodwa lo dalela amazulu nomhlaba ukhonzwa ngosuku olungcwele, isabatha. Luwuphawu because waphumula ngalo. So wena indaba ungaphumule. Uyingane kabani wena? Umntana kabani? Because umzali nomzali nomthetho wakho. Umzali nomzali unendlela enza ngayo. So if ulingisa umzali wakho, if uwenza ngendlela umzali wakho athanda ngayo, emthokozisayo, emzini wakhe, ngiyaphinda emzini wakhe, unophawu lakhe. If ethi gcina isabatha uligcina, unophawu lakhe. If ethi yami ingane ayigqoke ukuthi ungayigqoki ngempela, unophawu lakhe. Because urepresenta yena noma usulapha. Kuthiwe siyamazi uma wakhe, wengave ngayifuni ingane ngezwa. Yabo nje ulalela kwakhe hayi kuyatshengisa ukuthi hayi cha uyingane yasibanibana ngempela. Weve ukuthi wengeve clean uma wakhe cha nje shuthi ngempela umfuze wangamniyeka. Kuba njalo nje bantu baNkulunkulu akujike kunjalo nje. Kunjalo. So simfuzile noKristu.
Iculo nje elimnandi sesikhonza sakhonza esabatheni lelithi angifuze uJesu yona inkosi yami vuma umsindisi wami eze ahlale kimi. Umfuzile noKristu and uma ungamfuzile ngeke azahlale kuwe. Udinga ukuthi simfuze kuqala uKristu khona ezokwazi ukuthi ahlale kithi. Simlalele uNkulunkulu khona ezokwazi because thina yazi bantu kaNkulunkulu ngadlala ukudlalwa. Ukuyosho njalo nje omunye umfowethu ngimlalela kwinkundla zokuxhumana. Wathi ngisho kuthiwa uyathanda noma awuthandi wenza ini awenzi ini okusalayo uJesu uyinkosi uyohlezi eyinkosi whether uyakholwa noma awukholwa. Isho njalo nje izwi kaNkulunkulu ukuthi uyoze uguge ngiyiNkulunkulu akashintshi akaguquki. Whether uyathanda awuthandi uyahayiza awuhayizi kahle kahle thina kumele ngabe sigaxa ngamadolo siyincengele enkosini. Mawusayitshela usayiphakamisa usayibheka phezulu uyadlala yazi usathane uyabuka athi yini lo wenzani lo usathane wazi yonke into eyenzeka lapha ezulwini. So ulula if kusanento yogcobho engabambeka kuwe ukuthi hayi ngeke lo senza nje lo senza nje. So umsebenzi womoya engcwele uyafika azokusiza khona uzokwazi ukuthi wenze izinto ezilungile ezifanelekile ezithandwa uNkulunkulu. Ungazenzi lezi ayizondayo khona uzofaneleka ukuthi ungene ekhaya. So ngaleyo ndlela lalela uthobeke uthobele intando kaNkulunkulu. Methi umoya engcwele isabathi usho njalo. So ngifisa ukuthi ngalo myalezo ubuyele enkosini uthi Nkosi yazi mina ngaligcina because baningi abangakambulela ngalo baningi abangakalazi baningi abangakaligcina baningi futhi abaligcina wrong. Uthi Nkosi nginalo mina uphawu lakho nami ngiyalidinga yazi baba ngiyacela ukuthi ungisize. Yazi namhlanje lo dadewethu ukhuluma indaba yesabathi angazi nokuthi ukhuluma ngani. Hlezi ngizwe kuthiwa isabathi ukudla okushisayo kanjani besho zonke lezi zinto kodwa ngiyacela nami ukuthi ungisize ungibulele bese ngazi ukuthi kumele ngenze njani ngoba nami ngiyalangazelela ukuthi ngibe sekhaya ngiyalangazelela ukubuyela because abantu baNkulunkulu sonke sisuke ezulwini siyamazi uNkulunkulu. Inkinga ufike wadungeka lapha emhlabeni wadungeka. But the moment uyirealize uyithola ukuthi ubani uze washo njalo omunye umfowethu wathi awuthokozeli ngisho ukuphila awuthandi. But uKristu libele incenga kancane khumbula nosisiwethu udadewethu sinomtha washo nje uKristu emthuma wathi angibuyele emhlabeni wazokuhleka uKristu. Wathi ayike kubuyele kulabantu Nkosi ayike wamhleka wathi khuleka ngizobe nginawe. So impilo ifana nejele. Yabo uma usuphumile ejele angathi ungagijima uqabashiya ukuthi angibuyeli lapha. Kodwa ngiyakuthembisa ukuthi uma usubuyela emuva usuke usubuyela ngempela nje ngazi ukuthi usuke uwena iphoyisa. Uzokhulula labantu. But-ke ubuyela ne-full army ekumele ukuthi ubambisise ikhaya zamaKristu ukhuleke. Unxusela abangcwele bakhulekele njalo. Ushumayele ngesikhathi nethuba olizuzayo ngayo yonke indlela platform uyizuzayo. Ufake isigqoko njalo sensindiso wazi ukuthi ngisindisiwe ngazana noKristu njengenkosi yomsindisi. Ufake isivele sesifuba esiyithemba uthi mina ithemba lami likuJehova ubekele yena zonke izindlela zakho umginqele konke. Sho njalo incwadi yeZakhariya 3:5 ukuthi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho ungenciko kakuqonda mazise nezindleleni zakho zonke uyaqondisa imikhondo yakho wethu emsebenzini esikoleni uyalala uyavuka uyaphuma uyangena mazise endleleni zakho zokukhona ezoyiqondisa imikhondo yakho bethi bekuhlelela something bekuhlelela something ingenzeki ishabalala. Asekuplaneni ukuthi ngoba uthi uhamba nabangani bakho uzothi hayi vele mina ngiphuza ijuice mina ngiphuza idrink bazokufakela icocaine lapho. uNkulunkulu engahlela indlela yakho ukuthi noma unenkani waphusha wahamba ngempela enza ukuthi bakhohle ukuyifaka le cocaine noma sebeyifakele ungayiphuzi lento. Because abantu bawa kanjalo. Uthi mawuhlela izinto zenzeke because awulibiyelile usuku lakho awulicelanga enkosini. Kubona konke abantu baNkulunkulu unalupho uphawu mina ngithi ufuna uphawu lasezulwini khona uKristu mesibuye uzolanda ibandla lakhe ungasali. Sihlabele ngisithanda kakhulu sithi
mangabikho osalayo, mhlaba ngcwele beyobizwa, mhla iNkosi ihambayo, mangabikho osalayo. Kuzohlatshelelwa khona besho haleluya, besho haleluya, njengomfula uhlokoma, wadunyiswa yiNkosi ngale. Enye into uNkulunkulu ayithinta enhliziyweni yami njengamanje ukuthi qikelela ukuthi ube specific ngazo zonke izinto phambi kaNkulunkulu, so that uzomazi, uzosibona isandla sakhe. Eba specific ukuthi Nkosi, uma ngabe kungukukhuluma nami, phinde uyisho futhi leyo nto. Cela uphinde ubuye futhi ulibuyise leli phupho. Cela uphinde ukhulume nami. Mhlawumbe uma ngivuka ekuseni ngiqale ngokuzwa izwi lakho. Cela ukuthi uthinte inhliziyo yami. Cela ukuthi uthumele ubani, anything. But ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu wenza ngendlela yakhe, ngesikhathi sakhe. Ubani wena ukuthi ungamtshela ukuthi ubani? Ubani futhi wena ungamtshela ukuthi akenzeni? You only get a favor kuNkulunkulu if now favorable, if now uwenza izinto ezizokwenza uthandeke. If uzolalela nawe uthobeke, uzoyithola-ke ifavor uNkulunkulu. But if uzoziphilela noma kanjani, wenze noma yini uNkulunkulu especially ayizondayo, ngicabanga ukuthi uzongivela ukukhuluma nje uNkulunkulu bese kuyenzeka. Akona umlingo phela lo. Inkosi yamakhosi ofanele ukukhothanelwa udumo ngaso sonke isikhathi. So yithi mina siyibuyisele enkosini, siyincengele, siyinxusele. Kumele ugaqe phansi, uyihudule, ubhuquze, uhayize, ukhale. Responsibility yakho leyo ukuthi ukhalele impilo yakho, uzikhalele wena. Njengoba usuyancenga lapho uncenga umsebenzi, awu ngiyacela manje ngingenza noma yini, awu kukuthi nokuthi usho zonke lezi zinto. naNkulunkulu kwenziwa njalo, uyizela wena. Kahle futhi ube siyayincengela kodwa siyancengelwa. Imagine. Bantu baNkulunkulu. Uthando langamandla ubungcwele baNkulunkulu. Nkosi nje benhandi nibusise. Inihambele inisise nisibekele, especially iniphele ukuhlakanipha ukuthi nisondele kuyo. Khona izokwazi ukuthi igcwale kini bese nivula wonke amehlo. Ngoba ngeke aze avuleke amehlo ungenayo uKristu. Ngeke uze uqonde iBhayibheli ungenayo uKristu. Ngeke uze uyenze intando kaNkulunkulu ungenayo uKristu. So naluphi uphawu? Ifuno likaNkulunkulu, imiyalelo eshumi uzoyigcina. Ngeke ube nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Ngeke wenze amaphathi amabhebhe eshawo, ngeke umakeup, ngeke ufake amabhuluko, ngeke ugaxe ufake amaciki, ngeke uluke inwele, ngeke wenze lutho. Ngeke uliphathe ngeze igama likaJehova libe lihlekisa ngayo ku-Facebook noma kobani bani bese yahleka nawe. Akutshela umoya ongcwele uzokukhuza uzothi uhlekana. Uzolikhumbula usuku leSabatha ulingcwelise. If uhamba noNkulunkulu uzogcina iSabatha ngendlela uNkulunkulu ayaleza ngalo. Ngeke uzintshontshe, ngeke ubulale, ngeke uphinge, ngeke ufakaze amanga, ngeke ufise indlu yabakhelwane. If ngampela unophawu likaNkulunkulu. Angisho ukuthi konke kwenzeka ngesikhathi esisodwa. Cha, kodwa siyalungisiswa kancane kancane. Incwadi eGalatia chapter 5 uzozazi izithelo zenyama nezikamoya. If ungokaNkulunkulu ngampela sobona ngey'thelo ukuthi unothando yini, unenjabulo, unokuthula, unobumnene, unokuyithiba, uyakwazi ukuthi uyibambe nje into ongayenzi. Unosizo yini, nesihawu uyakwazi ukusiza omunye umuntu nje kuthiwe nawe awunayo neshumi kuphela uthi alright hlanu ke. Omunye ethola ukuthi isihawu sakhe singaphezulu akuncamela ukuthi akunike lona lelo shumi lithathe. Uzobona mina ngenza njani, ngiyakutshela ngokunika kwakho lelo shumi uzothola u10 rand. So abadukisi bey'khathi zokugcina, ngabe nawe umdukisi,
kuthiwa abay'gabisayo, abathanda imali, laba abaze banikele ngey'ngane zabo ngemindeni yabo, abagembulayo, kuningi nje kuyachwaza nje. Facebook kugcwele abantu kuyachwaza, ko-TikTok bay'khazimulisa. Ukhazimulisa bani wena? Worship-a bani? Because leli gama elithi devil worship akudingi ukuthi uze undize ngemshanelo uhambe emkhathini undize nganani ngama-tray whatever. Osenza nje into ehlangana nosathane uyayimkhazimulisa. That is why wathi omunye umfundisi, if ungakholwa uyisangoma. Because lezo zitha zaNkulunkulu ayinyanya ayizonda izangoma because zimihlezi zimelene naye. Methi uNkulunkulu ubeka lokhu bayalibeka. Uyalibeka uNkulunkulu uyalibeka. Uma usayingane edelelayo, usayingane kaSathane. Umzali uyalibeka wena uyalibeka uyagoloza. Uyagoloza, ugolozela ba? Ubani wena? So izinkulu ezinani indaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani. Kombuso wezulu susondele. Nihlengo nisinde sinibhabhadise. Kokuphela izinto zonke sifikile ukufa seduzane kakhulu. uNkulunkulu uyasizonda isona, uNkulunkulu uyakuthanda ukungcwele, uyanithanda. Masibuyeleni enkosini siphenduke, sifune ubuso bakhe nobukhulu bakhe. Inkosi iyabuya, ifica ulungile, ulindile. Sithi khona sojabule ngonaphakade. Manje sephakathi. Amen.